Ezihamba phambili kuleli hora athengwa ubuthaphuthaphu amatikiti eCity to City Motivation kanti izangoma zezulu zithi isimo sezulu sizobe sikahle ngoLwesihlanu. Nazike ezaleli hora kubika ukuthi imigqa mide ezitolo abantu bayothenga ke amatikiti okuhambela umcimbi eCity to City ozoba ngoLwesihlanu lakusasa kuze kube ngumgqibelo. Abazobe bekhona lapha kubalwa ke oPastor Thomas Hadebe, oPastor Zondo, uSibuthelezi, uLinda Ntuli nabanye. Kanti izangoma zezulu zithi umuntu angahlinzeka nje ngezinto ezilula ngenxa ukuthi isimo sezulu sobe sivuma kanti ke koze kuse kube ngumgqibelo. Kulukudukhala sengikhona sengiphakathi kuyona ichannel yakhe hamba phambili ke selami igama uveze untuthu wakho malo bathi la sibona amagomede makuthi usemusha la ekhaya ngizocela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke bafethu seniphethile indaba ezingekho zinhle indaba ezibhlungu kakhulu lapha nezithinta ukudlula emhlabeni walowo msakazo Ukhozi FM umethulwe indaba Scelo Mbokazi obedumela kakhulu ngelika Bishop kuthiwa insizwa igulile isikhathi eside laphana ingasindi kwaba khona umkhuleko eke yalethola wona eThekwini laphana ngaliviki liphelile ke kodwa nje ekubonakala kundlanga simuka nomoya okuthenga usuku la izolo kwase kuyanela insizwa egcina isidlula kanjalo emhlabeni kanza kwethu izindaba ezingekho zinhle lezi indaba ezibhlungu kakhulu ezithinta nje laphana Ukhozi FM sithi nje si radio inkezo nathi sidlulisa nje amazwi enduduzo lapha nemndenini kwaMbokazi laphana nakuzo zonke ihlobo nabangani ebakakhe uScelo Mbokazi nganza kwethu bekuzona indaba esindlethela zona zishisa namhlanje kwesengezi mhlawumbe bona engakuthina wakho ukuphawula hlangana lapha kwi comment section sidingide lo daba.